Hey, ulokhuzana uSibo uzangala ubiza uSiyama sibize ngoThembelani. Lalelani bafowethu, yabona njengoba ngibize nina bafowethu ingoba ngiyanithemba, ngiyacela madoda, ngiyacela, ngicela nibe yiso la ekhaya bafowethu, ngicela nibheke bafowethu la siya khona, siya e, e, endaweni ebucayi kakhulu. Umhlabelelo lo uhlatshelwe lapha endlini, umhlabelelo wokugcina wokuphuma. Bengicela ukuthi masifika lapha sifike sibe yiso, sibheke konke okwenzakalayo laphana, sifike sibheke konke. Uma kukhona okwenzakalayo noma kwenziwa omunye umuntu okwenzayo ongakuboni kahle, uze kumina ngizobe sengikuchazela, noma sobe sesiya khona siyofuna ukuthi kwenzakalani. Lalelani, angithi ngiyakhumbula ukuthi ngomngcwabo kagogo sasingabhekile uma siyoshaya idayisi, athi ngiyakhumbula ukuthi kuthiwa kunenhlabathi eyathathwayo njengoba ugogo engakaze avela ngamunye ngamunye la kuyena ephupheni. So bengicela-ke bafowethu ukuthi sifike sibe yiso, siqaphe. Ngiyanicela bafowethu, asambeni.